Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Guys, ngathi indaba ezinhle asizifihli. Ngiphazanyiswe ilo daba lalo mama ofike la ezosiza khona nomuthi. Ngiyasho ukuthi le video ngiyenzile yesterday ngaphazanyiswa yilo mama. Guys, ngithuke usuku lonke ngithusa ukuthi umuntu omdala owumama engafike ecele umsebenzi or athole umsebenzi abuye futhi afuna ukuzobulala lowo mndeni. Hayi, ubalekile umkhuleko guys, ubalekile. Thandazani ngaso sonke isikhathi. Indaba le ingithusile, ngithusa na ukuthi into yangempela. Hibo, ake asibuye kule video. Izinto ezinhle kule channel asiyifihli. uMakhumalo noMpilo bayasebenzisana kaMiladies. Miladies was ishop yabantu besifazane, isitolo sabantu besifazane esithengisa impahla nokuningi okuqondelene nabantu besifazane. Ngasibheka nawe, ngibonile lawo babomseleku esho ukuthi uyajabula kakhulu ukuthi kuvele omunye wamakhosikazi ephumelela, kungagcini lapho futhi kuze kungene nengane, ngoba ngibonile uMpilo noMakhumalo. Ngafunda-ke kancane mangipheqa, kukhona la asikhona uMakhumalo uMpilo uyi-motivation yakhe, umenza azizwe sengathi engenza noma yini futhi ufisa ukuhamba naye amazwe. Ngathi kwi-top 5 or top 10 e-South Africa kwabadumile ko-step mom makuthiwa siyabeka o-best, ngiyazi ukuthi uMakhumalo uyongena kuleyo list, ngoba sithatha nje uMpilo, sinanga uMpilo simbeke uMpilo kusuka simbona ishow iqala sibuka ukuthi nayo ingane iyazikhulumela yona, singakezi ukuthi uzothini. Sibuka uMpilo from season 1 noMpilo ku season 7 imisebenzi kaMakhumalo usese-university njengamanje. Ngishilo ukuthi okuhleke asikufihli halala kuMakhumalo noMpilo, engathi futhi bengaphinde bethola amanye amathuba amaningi amahle kanjena, ngoba iy'ndaba ezinhle siyazithanda. Guys, le ndaba yalo mama niyibonile ku-TikTok? Ngibone izolo, ngicabanga ukuthi nginale nkinga yokuthi mangizwe into embi, kodwa phela bengasindaba yalo mama kuphela. Mangizwe into embi noma ngibona into embi iyahlala emqondweni wami, ngize ngiyibuze ukuthi ngizokwenza njani. Ungithusile loya mama, ngithuswa yiphenti. Iphenti manje useyolenzani? Hayi, kungcono ukuthi uma uzofuna umuntu oyi-helper, funa lapha kwizihlobo, nakhona futhi uthandaze ukuthi niphathane kahle ukuze kungagcine sekuxabana umndeni. Indaba yalo mama lo ingiphoxile, yangiphatha kabi, nokuthi umama omdala usengasuka afuna ukuyobulala ingane yomunye umama. Hawu, kanti omama kusibo omama bomthandazo. Ingiphoxile la ndaba yaloya mama, hayibo, ingiphoxile, yangithusa. Eqala ukumveza lo sisi bengithi mhlampe hayi inkinga yokuthi uyamtshontshela. Mangibheka-ke ukungitshontsha-ke usisi ngithi hayi uzobheka ukuthi-ke yini kushodani. Ngiyayilalela le video sisi uyachaza, hayibo, kuphuma imithi lapha esikhwameni. Shuthi bezobaqeda nje bengazi. Uthi-ke usisi umnikazi wevideo ubethandaza, washo futhi ukuthi umthandazo omenza ukuthi egcine ethola ukuthi khona izinto ezenzakalayo ezi-wrong. Hayi, phoxekile indaba yaleya video. Ngiyabonga i-support eningipha yona kule channel guys, nisupporte nabanye. Bye.